Sanibonani nibingelele umnikeni Mtunga. Ngithi ake ngikhulume lento lena abantu abangayinaki nje kodwa ekuyinto ebaluleke kakhulu. Abantu bathi bethandana beganene. Kunele ngavela umzukulu isisukileke indaba. Umuntu akasenayo umkhwenyana usenomkhulu. Umuntu akasenaye umkakhe uyisithandwa sakhe kodwa njengaleso sikhathi usenogogo. Leyo nto leyo yenza ukuthi lo muntu othandana naye abe nesizungu ngoba lamagama ombiza ngawe eqaleni usawadinga noma sekukhona umzukulu. Ila-ke sekuzongena khona lezi gebengu lezi ezinye zakhona ziyingane zesikole noma amantombazana amancane asembiza embize kahle wona bese ethi labo mama abashadile siyabanyisa. Kuphinde futhi kungene labafana laba abancane oBen 10 sebeyangena la ekhaya ngoba akasakwazi ukuphathwa kahle, akasakwazi ukuthi nawe uyathanda ubalekile usebizwa ngogogo. Bese ke kuvela inkinga. Ngakho ngiqonda ukuthi umuntu othandana naye mnake kungabe senineminyaka emingaki nithandana mnake ngoba uma ngabe ungakwenzi lokho ziyangena igebengu naye uzizwa enesizungu ukhona ethi noma ekubona nje kuvele kufane nokuthi ubonela nje umuntu wakamakhelwane, ubonela nje umuntu akangenandaba naye. Kanti lento yokuthandana ibalekile ngoba yenza ukuthi nihlale nijabule ekhaya. Yekani ukubizana ngomkhulu nogogo, thandanani. Ngumnikeni Mtungwa, ngiyavala.